Ngokuba uma kungena emasinagogeni enu umuntu onendandatho yegolide nezingubo ezicwebezelayo, kungene nompofu onezingubo ezimbi, la uNkulunkulu usibonisa ukuthi umuntu onakho nomuntu ongenakho bayalingana phambi kwamehlo akhe, bahluka ngezenzo. Wena-ke ohlukanisa umuntu ngemoto ahamba ngayo, ngezingubo azigqokile, bese ubheka lo ohamba ngezinyawo ongenamoto ogqoke amadabudabu, uNkulunkulu uthi bhasopo, kima kukho kanjalo. Lo muntu lo mdelelayo wena kungenzeka uyena omkhulu phambi kaNkulunkulu kunaye lo. Khumbula encwadi kaLuka 16 kaDivasi isicebi noLazaro ukuthi kwenzakalani. Akube isifundo-ke kimi nawe-ke ema-Afrika omuhle, ukuthi ungabheki umuntu umbhekele phansi ngenxa yezinto zasemhlabeni. Ubumnandi balomhlaba bupheli, kuphela mina nawe muntu. And ubumnandi balomhlaba obesikhashana. Kufanele sihlale sikwazi lokho. Nimbheke ogqokile izingubo ezicwebezelayo nithi, hlala lapha wena kule ndawo enhle. Bese nithi kompofu, yima lapho wena, noma hlala phansi kwesenabelo sezinyawo zami. Anikhethi yini nibe ningahluleli abanezindlo ezimbi na? Yizwani bazalwane bami abathandekayo, uNkulunkulu akakhethanga yini abampofu ezweni babe ngabacebileyo ekukholweni nezindlalifa zombuso awuthembisa bona abamthandayo na? Kepha nina namdumaza ompofu. Abacebileyo abanicindezeli yini? Abanihuduleli emacaleni na? Abahlambalazi igama elihle enibizwa ngalo na? Kepha uma nigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi wothanda umakhelwane wakho njengaloku uzithanda wena, nenza kahle. Kodwa uma nikhetha abantu, nenza isono, nilahlwa ngumthetho njengabaweqayo. Ngokuba ogcina wonke umthetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Ngokuba yena owathi ungaphingi, wathi futhi ungabulali, uma-ke ungaphingi kepha ubulale, ungoweqa umthetho. Khulumani kanjalo, nenze kanjalo ngokufanele abayakwahlulelwa ngomthetho wenkululeko. Ngokuba ukwahlulelwa okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu. Isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Cabanga ukuthi nizwile bafowethu. Ompofu nonakho phambi kwamehlo akhe kuyalinganwa. Kusenokwenzeka wena onakho konke onjingile obukela ompofu phansi, kungenzeka awunalutho, awunasabelo phambi kaMdali wakho ngelanga lokwetheswa kwemqhele. Uyomangala lo ompofu, lo ombona eyisilima, lo ombona eyisiphukuphuku engenalutho, kube uyena othwesa umqhele wokunqoba. Wena uthwese umqhele ovutha umlilo uyolahlekelwa esihogweni egeheni lomlilo. Ngathi uMdali ngasivula amehla sipha amandla wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.